Wema security anginisabi. Nginitshela iqiniso nje. Nina nifundile ukuyosebenza ngaphakathi. Anigunyaziwe ukusebenza ngaphakathi emaklinikhi. Senginibhanqa nonke manje ngoba manje nani niyangihlanganyela. Mina ngikhuluma nama security asebenze elokhu njani eclinic. Sekungena ke manje nani nisebenza lapha erenke ke manje ugada amatekisi. Angikhulumi nani. Sekungena nalabantu abagada imali angikhulumi nani. Ngikhuluma nabantu abasebenza eclinic. Abaphaphayo. Right. Nithi angiphume ekuthenini anifundile in. Cha, bafowethu iqiniso liyanifundile ukuphatha imijovo. Anikufundele ukuba onesi, anikufundele ukuba udokotela. Mawuthi nikufundele ukuba udokotela, pho nifunani lapha eminyango? Bafuna nozankosi ezandleni naseyinqulini nabafana nina kanti. Mawuthi nikufundele ukuyosebenza lapha ngaphakathi, nifunani lapha egethini? Ngoba nilala nimile nje eminyango. Iphutha lami lelo ukuthi nigunyazwe ukuhlala eminyango nibafake nibakhipha abantu laphayana niphatho zankosi abaqaqekayo. Kuyiphutha lami yini lelo? Nginamanga yini mangithi anifundanga ukuyosebenza lapha ngaphakathi? Anifunda ngisho uma ngathiwa jova umuntu ayikho into yaziyo. Wento yaziyo ukubuza umuntu ukuthi wenzani? Waza la bese uyagijima ke emva komuntu ke you understand? Musana ukwenza ngazuthi mhlambe lento isuka ngami. Cha, bafowethu. Kwamina nje angikufundele ukuyoma lapha egethini ngibe yisecurity. So please ningazenza ingcono ngami la. Futhi anifundanga. Phelela lapha. Yeah. Ufundile lapha phansi esandla manje. Bese uyangitshela ukuthi ufunani egethini laseclinic ufundile ukufundela ukuyojova abantu. Yabonga ngoba udokotela engekho lapha egethini. Akazi lutho, akafundanga, akazi ukuthi umuntu uboshwa kanjani. Futhi niyabashaya nina abantu.